so that we can pray and quickly go to the word of God. Yezwakala lapha emuva, lapho bona sisi. Yezwakala lapha. Okay. Let us begin to pray. Babe egameni elinamandla likaKristu Jesu siyabonga uNkulunkulu engcwele for having guided us ukuthi sizofika lapho sithola khona ulwazi. Ngoba lithi izwi lakho abantu bakho bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Baba wethu ongcwele, let our minds and our hearts be malleable and be present as you are about, oh God, to fill them up, oh God, with your word and your spirit. Let it be that we are revived and refreshed and rejuvenated to continue into this journey towards our success. In this year, 2025, oh great God, we continue to stand as your humble servants, for we trust in you. We know that you are the answer. You are key to our success. You are the Lord who inspires us, and your zeal is the strength within us to cause us to overcome our struggles and rise above our situation. In the mighty name of Jesus, amen and amen. Namhlanje isihlobo senkulumo yethu sithi iphupho. Asisho sithi iphupho. Iphupho likwenza ukuthi uhluke kubo bonke abantu. Iphupho likwenza ukuthi noma kwesiphi isimo kodwa ukwazi ukuthi uqhubeke ngoba wena unani? Unani? Isikhathi esiphila kusona, it makes sure ukuthi when you stop dreaming. So when you stop dreaming, mzalwane wami, that causes you to be someone who ends up doing everything just because wonke umuntu uyayenza. Angithi abantu ke abenza noma yini ingenxa ukuthi abanawo umbono unjengalo iphupho. Sizofunda namhlanje ngomfana omncane njengami nawe, igama lakhe ekuthiwa uJosepha. Isho ithi Josepha. Ithi mina ngiuJoseph wesikhathi sami nginephupho. Okay, so senkulumo yethu sithi iphupho. Amen. Lisekhona muzi wamandla. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu for this opportunity. I'd like to also greet the principal who is in our midst. I'd like to greet all the teachers, the school community, all those who are stakeholders, the SGP, the parents, and you, the students. Egameni namandla likaKristu Jesu. Amen. Sizofunda incwadi kaGenesis chapter number 37. Hallelujah. I want you guys to become dreamers. Do you want to become a dreamer? Do you want to become a dreamer? Okay. Genesis chapter 37, verse number 5. The Bible says, uJosepha waphupha iphupho, wayeselitshela abafowabo. Okuthe bangalizwa bamzonda ngokwedlulele. Wathi kubo, ake nizwe iphupho engiliphuphileyo. Besibopha izinyanda ensimini, kwathi inyanda yami yaphakama yema, ezenu zase zizungeza zayikhothamela. Abafowabo bathi kuye, usho ukuthi uzoba inkosi yethu sibuse na? Yaphephetheka kakhulu inzondo kubafowabo ngenxa yamaphupho namazwi akhe. Amzondela iphupho. Tshela umakhelwane wakho ukuthi ungangizondeli iphupho lami. Okay. Siya ku verse number 8. Verse number 9, uthi uJosepha wabuye waphupha wabalandisa futhi. Lisekhona mzi wamandla. Josepha wabuye waphupha wabalandisa futhi abafowabo wathi, ngiphuphe ngibona ilanga nenyanga nezinkanyezi eziyishumi nanye kungikhothamela. Wamlandisa noyise njengoba enze kubafowabo. Kodwa uyise wamthethisa. Wathi kuye, phupho lini lelo liphuphileyo na? Usho ukuthi unyoko nami nabafowethu siyokuza sikhothamele na? Watshela abazali bakhe uJoseph ngephupho ke manje ukuthi even nabazali bakhe ngelinye ilanga bazoza kuyena bazokhothama. Ungayisho ke leyo nto kimi, but nje into uJoseph ayisho kubazali bakhe nakumndeni wakhe. Ethethisa ukuthi Josepha ukuthathapha ukuthi mina ngiwubaba wakho noma wakho
sizozokhothama kuwe njengoba unje Joseph. Siye verse 11 lithi abafowabo baba nomona ngaye. Ngoba unephupho bhekani ngala mziwa manje bhekani ngala ngiyanibona ngalapha ngathi niyalahle buyani nize ngapha. Lithi iBhayibheli abafowabo baba nomona ngaye. Kodwa uyise wawagcina enhlizweni yakhe lawo maphupho. Ake sikhuleke shortly. Father, your word, oh God, it refreshes our minds. It causes us, Almighty God, to perform or to do things that are beyond human capacity. Your word is supernatural. The Bible says, liphunzisa izimbabala, lihluba amahlathi eKhadeshi, lisiphula imsedari yaseLebanon. Izwi lakho uNkulunkulu oyingcwele lenza ukuthi izulu libalele noma ngabe ligoqubele. Izwi lakho lishintsha the landscape of our lives. Izwi lakho linamandla to reprogram us, for we are wired up for growth. In everything and in anything that we do, we are engineered to rise above all situations. Let the power that is seen in this creature called an eagle be found also in us. Help us bask and rise above. Help us enjoy these storms of time, because in these storms, it is where our power will be activated, so that we rise above and we soar the skies, irrespective of the seasons and the weather conditions. Amen. Sizokhumbula ukuthi abantu abafunda lento ekuthiwa igeography kukhona amafu okuthiwa cumulonimbus clouds. Ama-clouds lawa asuke emnyama ngoba asuke ephethe imvula. Uma efika lamafu afika with storms, afika ajwayele ukuhamba nama-cyclone. Niyangizwa? Uma efika lama-clouds afika endaweni kube khona i-distraction, kuthiwa bekhona iy'khukhula, bekhona iphepho, bekhona ishingishane. But kuthiwa khona isilwane okuthiwa ukhozi. Ukhozi kuthiwa it embraces the storms that it encounters, because ukhozi has got an ability to bask and soar and be comfortable in the storm. Amen. Amen. Usakhona amen. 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 Yes, because Roma, we need to have in rapport. You understand? Sithi ukuba nani ne rapport. You understand? Ngifuna ukunizwa ukuthi nisakhona mziwa amandla nisakhona. Okay. Ukhozi, the eagle, finds its strength being activated in the storms. Ukhozi kuthiwa makuduma izulu hlasibula inhlansi ezinye inyoni ibaleka ziyoqasha. Lolu ukhozi lubhekana nalo. Lingene phakathi. Bengizothi kuwena noma ngabe emlazi kunokwentuleka kombuso, noma ngabe izinto inzima emlazi, noma ngabe sifunda esikoleni whereby kuthiwa there is a scarcity sama-resources, ama-resources awaphelele, kodwa bengizothi kuwe become like an eagle. An eagle is able to bask in the storms. It enjoys the storms. It soars in the storms. It grows stronger in the storms. It is comfortable in the storms. It does not operate like other birds. Other birds run away from challenges and situations. But the eagle is given the strength to confront the challenges. Ukhozi alwasaba ama-problems empilo liyawa confront. Words of wisdom say, you cannot overcome what you will not confront. Lezi zimo obhekene nazo njengoba ula esikoleni ngegama lika Jesu, you need to start confronting them. Ungayizini. Into esizokhuluma ngayo la sizokhuluma ngephupho, angithi? Angithi? Lithi iBhayibheli uJosefa wayenephupho lokuba umbusi. Wayenephupho lokuba above. Ake ngingidlalele ukuthi isimo sika Josefa sasinjani. uJosefa wayephila endaweni la khona into eyidume kakhulu, angisho ukuthi Rome, kwakwenziwe agriculture. So babe abalimi, they were simple farmers. Benza lento ekuthiwa substance farming, noma benza lento ekuthiwa economical farming, la ufama khona uyodayisa so that you get income. Amen. Amen. So uma benza i-farming, uJosefa
iphupho lakhe langaba limited to izinto ezenziwa kubo, langaba limited to his environment nama-surroundings akhe. Kunezinto esibhekene nazo manje, abantu banamaphupho that are limited. Omunye mamuza ufuna ukuba yini masumdala asho into ejwayelekile because ayikho into ayaziyo beyond lento ayibonayo. Amen. Amen mzwamana. Namhlanje besizo-activate within you the ability to dream beyond. Isho ithi I want to dream beyond. I want to dream beyond my situation. My dreams must be beyond my situation. Iphupho lami alingalimithwa izinto engiphila phakathi kwazo. Awudalelwanga ukuthi uyodrive amatekisi. Awudalelwanga ukuthi uyoba uhairdresser ojwayelekile. Awudalelwanga ukuthi uyoba iphoyisa ejwayelekile. Awudalelwanga ukuthi uyoba udokotela njengalabo bonke odokotela abakhona. But you are created to be something greater. Akesibona abantu benamaphupho. Ngoba one thing that you are short esikhathini sethu kuthiwa the deans in university bayacomplain, but in our universities there is so much of notoriety. Abantu are notorious. There is lack of purpose. Ngiyangizwa mzwamana. Ungenayo purpose uba senkingeni. When there is lack of purpose in your life, you struggle. Uba umuntu ogwinywa izimo zakho. But when you have purpose, i-purpose ikwenza ukuthi noma ngafika the fashionable fashions of time, zonke lezo zinto they will come and pass when you are constant. Masifundi mathematics kuthiwa there is a constant. Makunya ngo-X, u-X from the beginning of the calculation until the end. Angithi, u-constant. Umuntu ane-purpose, nanephupho, you are constant. Ungena uhlonipha lesikoleni, uphuma uhlonipha. Ungena uyimisele eklasini, uphuma uyimisele. You don't get easily influenced, young lady. Awu-influencewa izinto oyibona zenziwa abantu. Angeke kuningi ngifuna ukunipromisa yona. Ukuthi I will be here until the end. Banjani bangakabahlabulayo? Bangizozala. Ngizoba nami zinyaka kuphela. Ngizobemila. Izofika ngesikhathi esiningi. Why? Now nathi inkinga. Nathi inkinga ngokufika kwami. Lalelani nje. Ukufika kwami kuzoba buhlungu kuwena uma ungangilaleli manje. Yazi indaba. Ngoba ngizofika before kubhalwe exam. Ngisho lento ngisho ukuthi uma ungangilalelanga kuzoba nzima kwi-exam. Ngizofika nangoNovember sekubhala ifinal. Tabanga ngaleso sikhathi kuzobe sekukhona abayiphuzelayo nje abangilalele manje. Yabona uzolalela lento engisho manje. You will enjoy message engizofika nayo. Mase kuzobhalwa i-exam leyo qale kodwa uqala. Amen. Hallelujah. Usekhona uJesu. Usamnandi. Yes, ngizofika before kubhalwe i-exam. Ngizobe ngizoshayelela lesifikile ngishayelela manje. Ukuthi kuthiwa semziwa amandla iba nephupho. Amen. Iphupho lakho will make you become significant. Iphupho lakho will give you access. NgoJesu Kristu indodana kaNkulunkulu sesinazo lezi zinto ezalahleke engadini yaseIdeni. Engadini yaseIdeni kwalahleka izinto eziwu-3. Kwalahleka i-access to God, kwalahleka i-acceptance by God, kwase kwalahleka i-significance. I-significance ilento eyenza u-Adam ahluke kwezinye izilwane. Uma unoKristu Jesu uhlukile kubona bonke abanye abafundi. Uma unoKristu Jesu ingqondo yakho ayi-operate njengeyabo bonke abantu. Uma unoKristu Jesu ubuka isimo bonke abantu bathi kuyabheda wena uthi kuzolunga. Haleluya bangcwele. Uthi kuzohamba kahle. Haleluya bazalwane. Uthi kuzolunga. Uthi ngizophumelela. Uthi ngizofika la ngiyakhona. Uthi come hell or high waters I shall break through. Uthi noma kukhona amanzi amnyama ngizophuma kulawo manzi amnyama and this shall break through. Yes, you are able to rise above.
Bengicela ukuzokhuluma-ke ngey'thikithi zesikole. Uyababona laba abathithizayo, laba engingabazi ngisho amagama abo abanganakiwe, abangekho popular. Yabona laba abangekho popular, laba abangabhoni inkathi uzabe ihlala ephashile, laba abagqoka namashethi ucaye u-t-shirt lakhe kwenze njani, laba abangajoli, akanantombi, akana-girlfriend, udla yedwa, ulala yedwa, akanalutho nje, uyisihamba somfana, akabhemi masibhema. Yabona nje labo abangenasikhathi nje, njalo uhlala efunda, uyabhora. Yabona labo, ngibabonile lapho, ukhona nje oseduze kwakho. Yes. Yabona-ke labo onjiniyela benu labo-ke odokotela benu, labo yilabo engizobavakashela esibhedlela uyobika ukuthi une-tumor, awazi ukuthi amathambo akho enze njani. Labo yibona labo abazodizayina ama-space colonizing machinery. Yilabo abazodizayina impilo yakho, bayiplane impilo yakho uhleli kwi-RDP ukuthi kuzokwenzakalani kuyo. Yabo laba ngiyababona kodwa labantu engikhuluma ngabo, laba abangajoli. Yabo laba besithi siyaphema nogwayi kube ngathi uyamkhohlelisa akawuthanda. Beze ihlale ithandaza njalo ihlale ithandaza usaba nothisha. Yayibona leyo genge le. Yes, leyo genge izophumelela empilweni. Amen. Leyo genge leyo iyakuthi kabi nayo. Leyo genge le ngabhoni. Akana boyfriend, akana girlfriend. They are always buried in their books. They are always studying high waters. Libalele likugubele uyabanda uyanetha akanasikhathi sokubhema uhleli for incwadi zakhe. So leyo gengeke is going far in life. Amen. Hallelujah. Semnandi. Nisathokozile. uJesu senani. Yeah. So bengicela ujoyine nawe leyo genge. And I promise you impilo yakho izoshintsha. Sifuna ukunibona niphuma kwi-top 10 kuthiwa sino number 2 abawu-10. Sino number 10 abawu-20. Wonke umuntu niba ngama-position. Sizopromote i-academia la, niya understand? Noma ngishumayela ngoJesu, kodwa uJesu kufuneka abe relevant. Niya understand? uJesu akuyona into yogogo nomkhulu. uJesu into yesikole ake sikhuleke. Balamehlo sikhuleke. Babe egameni likaKristu Jesu sicela ukuthi ube nabantwana bakho besayofunda. Give them wisdom, give them understanding, amplify their grasping ability. Asisho sonke sithi Nkosi uJesu, please amplify my grasping ability. Usikhumbuze share Facebook, TikTok, uhlangane nami futhi next time ngiyafike ngabo 2:30. You understand? Bless you.